Hallelujah. Abafundisi ngokuhlukahlukana kwabo. Amen. Ngingela abo mabafundisi ngokuhlukahlukana kwabo. Amen. Ngingela le-social worker like amen. Ngingela lo-bhala wala ekhaya. Amen. Bese ngingela le-Sunday school yonke. Amen. Isasa yonke. Amen. Yeah. Please. Ngibhale ukuthi ipeace yenye yezinto uNkulunkulu wasithembisa zona. Ngibhale ukuthi people everywhere are searching for peace. They need power to cope with the storm of this world. Istorm ungaba impilo, izinto esihlangabezana nazo empilweni. Ungaba semshadweni, ungaba imali, ungaba abantwana, ungaba umphakathi esiphila nawo. Peace above the storm is the answer to the problem. So kufuneka sonke sithathe lo uNkulunkulu ngoba ipeace ikhona ezweni kaNkulunkulu sithembisile yona ukuthi sihlale sinokuthula. Yazi nawe unokuthula ucontent. Noma sifika izimo wena nje ubambe ipeace. Ngizocela lethi angisho ngisho last week sicela umbuzo. Ngizosho nje ngizocela uma uqhadele angifundele amavesi amabili kuphela. Ngicela ufunde uJohn 16:33. Bese omunye uvula uPhilippians 4:7. Sifunda incwadi kaJohn chapter 16:33. Yes. Lokho ngikukhuluma ini ukuba nibe nokuthula kini ezweni liyabo balusizi kepha yimani isibindi mina ngilinqobile izwe. Amen. Omunye uvula uPhilippians 4:7. Philippians chapter 4:7. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke uyakulondoloza izinhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu. Amen. Azichaza lamavesi okuMakhulu. Asibe nokuthula bazalwane. Zikhona izinto ezinye mina ngisifanise like sihamba umgwaqo. Asithi umgwaqo edolobheni. And mawuthi ufika lapha ampulu ngaseleyilent. So uvela mhlambe umuntu odrivisa kabi. Mawunokuthula angikholwa ukuthi ungaphendula. Ungakhipha isandla wenze lokho okwenzayo. Uzovele bese ukuthula lo. Ukuthula ukuhlala nabo makhelwane. Umakhelwane noma ngakhulumisi kodwa wena uma ukhuleka ebusuku ukhulekele. uNkulunkulu uzomsiza ngokwakho umthandazo. Bese ke uNkulunkulu usiphile ukuthula nokuqonda konke. Manje masihlaleni ekuthuleni singazi ngabazalwane abaphithizelayo. Khona enye into eshizoba uMasina la uthi bengicabanga ngihlezi lapha phansi ngaphezulu ukuthi asingabazalwane asingangena ngeni konke asihlaleni kuma department wethu la iWitbank ezokubiwa nje eMpumalanga manje iWitbank sinama group ayi more than 300 if I'm not mistaken mamu siyathandaza sithandazela ukuthi kube nokuthula kodwa inkinga yethu sesivula ama group ngoba sihlula lona une group nabantu abaningi
lona unegroup yabafundisi, lo unegroup yabantu abanezimali. Asisa ipurpose yalo mthandazo ayisekho. That is why la ibhele kunezinto eziningi ezidlula amanye ama-province because sisukile endaweni yethu. Umkhuleko waqalwa abantu abomama base-5 mission kungakatshintshanga kwakukhathela i-faith mission sese-5 mission bebala that mission yale-5 so umuntu wafika watshintsha wathi faith mission abantu basuka endaweni yabo le kufanele bahlale kini manje basingabazalwane masingangena ngeni uma uyi-intercessor ngimusela ibandla lawo uma ungunobhala bhala kahle izimali uma uphethe imali kungabi nemali eshodayo bese bonke indawo usitshela ukuthi hayi bengifake ebhekile enye ngishilo ngiphethe enye so uma uhlala endaweni yakho uzoba right. Kunosiboni sami sewashona wakamagama athi asibeke sonke abomakoti athi wena uthanda imithi mina ngithanda ukupheka athi wena uyabhala athi ungangeni ebhakeni uzosibhakela amabhuku aqinile lihlala ekuphekeni kwakho so masingabazalwane asihlale sithuthuyo ngoba I'm definitely sure uNkulunkulu makakubizela kuleyo nto leyo he told you ukuthi wena uyini ungajampa ungene.